Sei gut. So ganz. Okay, das ist es, okay, das ist es, okay, das ist es, okay, das ist es. Okay, okay. Nisakhumbula nje hayi sebekhohliwe Nkosi yami. Hayibo. 1 2 3 unina ropa bot. Akakubona ngapha ngona ngapha. 1 2 3 play kind. Okay, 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 okay. Oh, oh. She called it this. So. I don't just go on this way. What are they? Somebody say yes! Yes! It's a matamata. It's a matamata. It's a matamata. Tamata. Tamata. Hela matamata. Ilimiti. Ilimatamata. Itamatamata. Ele matamata. Okay, 2 minutes here. 2 minutes here. 2 minutes here. 2 minutes. Ichimichi. Ibonu saje skulu kita watu nje.
Nishonephi kanti? Nginiphe nje 2 minutes. Nginiphe nje 2 minutes. Atham ithom ithu. Hoybo. Awathasan. Praise the Lord. I hamban. Yekeki. God dang it. How? Nikamda obses hamba. Naboba. Oi, Balekani manje khona abantu abasaba manje balekani manje kuyonakala manje balekani ngapha manje nasoke Awuthathi iBhayibheli, awuthathi isitulo, awuthathi ithawula, awuthathi iwivi, awuthathi isileta, awuthathi isidudla, kuvele kusube manje. Hoybo, 1, 2, 3, soke. Hey, gumna
kumnandi banojesu enhlizweni. Hallelujah. We are in the presence of the Lord. Praise the Lord. In the presence of the Lord, there is fullness of joy. Kuyathokoza ebukhoneni benkosi. Hallelujah. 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 Amen. Shout hallelujah. Hallelujah. Ebukhoneni benkosi kuyathokozwa. Ngiyazi ukuthi umnandi usawubona makusahlangana. Kodwa mase kuthiwa bye bye. Uthi kuhamba kubanzinyana. Praise the Lord. Hallelujah. Manje hlala kuJesu ukuze sihleze sibonana every day. Uyayibona lonto leyo. Manje mawaye kuJesu sohlukana. Praise the Lord. Kanti mawubamba uJesu nje sohleze sibonana. Awusanibonani bazalwane bami. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. The Lord is good. All the time. All the time. The Lord is good. There is power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Yabama sengide kanje vele uthi angiwele ngephesheya. Vele ngoba ungaphesheya angazi kuba naloso simana nje mase ngigide kanje ngathi ngingawela ngephesheya uyabona ngikhonze khona ngithi I've got the feeling everything is gonna be all right. Ngathi ngaya nje lephesheya. The Holy Ghost told me everything is gonna be all right. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lungile kodwa ke kuba nesimo esimana nje njalo. Cha bazalwane bami, ngisamosha isikhathi sethu. Nginicelile ngathi ifikani early ephathi leinsuku abanye bafika late. Namanje siyahamba. Okay ke. Manje kuze sesifike early emakhaya. Ngiyayibamba. Amen. Asiye enkonzweni yomnikelo bazalwane bami. Amen. Thani yes. Siya ethi bazalwane. Say yes. Namhlanje siyavala. Awunikele nje ngobest wakho. Praise the Lord. Sesinjani bazalwane? Sesiyahamba. Kodwa ke imvuselela iphelile. Hallelujah. Ethinda nje sosusa lompheme kodwa yona imvuselela iyaqhubeka kuwe. Praise the Lord. Fanele ihlezi ivutha njalo kuwe. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane sinesitshe ngapha esinye sikhona ngala esinye sikhona ngala. We have a speed point egameni kaJesu Kristu. Amen. Mawukuthi ena usebenzisa icard liyathepha kuyasebenza lapha. Amen. Ngiyacela egameni kaJesu Kristu sizonikela bazalwane bami ngobest wakho nje. Praise the Lord. It's either uthi goodbye. Praise the Lord. Hallelujah. Ngobest wakho khona bathatha ama envelopes bazalwane siyacela mayisengakuwe uyibuyise uyifake khona lapha egameni kaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Asizeni bazalwane sizonikela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sizeni bazalwane sizonikela. Praise the Lord. Hey konje Jesus. Oh, bensiswe. Hey konje kwagcina kucula icula ekhamba kunikelwa. Uba lona ofika lo mkhuba uthi kucula icula bakunikelwa. Ozani bazalwane sizonikela egameni kaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngamthola icula hlatshulwa kudala hlatshulwa komama emvuselelweni. Praise the Lord. Ngamthola yebo ngamthola kade ngisula ngihamba ngifuna lo Jesu babesho njalo kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu yabo mina ngamthola mina ngamthola
kristu bazalwane sibonge umnikelo sibongile nkulunkulu wethu ongcwele Nkosi ephakemeyo abantwana bakho bakhiphile engcebeni obanikeze yona bakunikeza udumo ngayo baba wethu onamandla onke babusisa ngesibusiso esixishiweyo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sibusisa siyacebisa awunezeli ngisho usizi phezukwaso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha in Jesus name amen Amen. praise the Lord Glory to Jesus. ngiyanxusa abazalwane kube siphakame sonke sime ngenyawo zethu egameni lika Jesu Kristu sesezweni kaNkulunkulu praise the Lord hallelujah sezweni kaNkulunkulu bazalwane amen zohlabela kafishane emveni kalokho bese ngidedela ubaba wethu mfundisi uNkosi egameni kaJesu Kristu amen praise the Lord Amen. ngiyacela siphamise izandla zethu iphamisele phezulu Thank you, Jesus. thank you Holy Spirit Hallelujah. we adore your holy name Lord Thank God you, Almighty Jesus. ngegama lika Jesu Kristu thank you Lord God Almighty Hallelujah. thank you Lord God Almighty Thank you, Jesus. Lord God Almighty. Thank you, Lord God Almighty. Let's establish to Hosanna to the highest, Hosanna to the King. Praise the Lord. Lift up your voice and sing Hosanna. Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. And sing Hosanna. Hosanna to the highest. To the highest. Hosanna to the King. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. And sing Hosanna. Hosanna bayete. To the highest. Thank you, Jesus. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. Come on, Zion. And sing Hosanna. Jesus. Yes, Hosanna to the highest. Utapasuyata. Hosanna. Hosanna to the King. Hosanna, Hosanna to the great I am. To the highest. Hosanna. Hosanna to the King. Hosanna. Thank you, Lord.
kaNkulunkulu. Ulukile Baba, ulukile Baba, ulukile Baba, ulukile Baba, ulukile Baba. Nkosi yamakhosi, saphakama wena, bavamile ngethoba, Baba wathona amandla, Thixo seseyindawo ephakemeyo, uhlelo sakho sekela kulunga, neqiniso akekho njengawe, akekho ongafaniswa naye. Baba Shanda, Elepasukata, Baba Yante, Ilimano Zeyata, Rukapashana, Hallelujah, Shadamande, Ilikato Zeyata, Baba Shanda, Elemata Saya, Baba Shanda, we got the Panayo, Utumana Mukosi, Samata Casimino, Uwako, Baba Tomwele, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. All the days of My my life, life I I shall know know for the days, for the days I shall know. He leaded me, leaded me, leaded me, leaded me. Oh, the days of my life I shall know. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela sihlale phansi bangcwele egameni lika Jesu. Because He loves me so. He loves me so. He loves me so. He loves me so. Loves me so. He loves me so. He died for me on Calvary just because He loves me so. He loves me so. He loves me so. Loves me so. He loves me so. Loves me He so. loves me so. Loves me so. Loves me so. He died for me on Calvary just because He loves me so. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Ngiyabingelela abangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngibingelela umama, ngibingelela ubaba, ngibingelela ugogo omkhulu, abantu abasha, intombi nensizwa nosonto sikole ngelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelela i-Fivefold Ministry yonke, bonke abafundisi abakhona kule ndawo. Siyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. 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 Ngokukhethekile ngibingelela i-team yami ye-GKC.
Sanibonani bafowethu. Ilanga lokugcina siyophumula. Nikhona bazalwane. Ngithathe leli thuba ngibingelele uBishop Shabalala. Nikhona bazalwane. Oh, No Jesus. Apostle Shabalala esize ngaba kule ndawo lena. Nikhona Alilis, alilis, bazalwane. alilis, alilis, Angibashayeli alilis, izandla. alilis, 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 alilis. Bengikhuluma izolo ngithi hey mangabe khona umuntu okwazi ukupersista uApostle Shabalala. Noma uyayibamba ifone noma uyibamba ifone faka iWhatsApp okungenani. Imvuselelo ulwe yaze fika embalenhle. Oh, Nikhona Jesus. bazalwane. Siyabonga khona uNkulunkulu ngani bangcwele. Namhlanje bekushumayela uBishop. I was shocked mina. Manje ngibona lo mzimba omncane ngithi voice ngathi phansi. Ivoice ile phezulu. Izwi baba. Funa ubhala ama notes. Nikhona bazalwane. Glory to Jesus. Siyabonga khona uNkulunkulu ohambe nathi ebudeni bemvuselelo since siqalile kuze kube manje. Bonga abazalwane base Witbank abeza every day ngamakhumba ayi3 or amakhumba ayi4 from the Jesus. beginning of the revival until namhlanje. Alilis, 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 alilis. Alilis, alilis, alilis. Hallelujah. Jesus. Siyabonga imedia team lapha emuva bathi uDJ since achinje imixer afakele ayifakile uDJ siyakubingelela egameni lika Cheso nemedia team yonke nikhona abazalwane. Namhlanje ngijabule kakhulu ngibona nefamily yami ngiyazi ukuthi izolo besibeka umalume wethu nikhona bangcwele. Imvuselelo le there has never been a revival as tough as this one. Para okunye sokukhuluma ngelinye ilanga nikhona abazalwane. Ngiyabonga ukuthi bakhonile ukuthi baye emngcwabeni baphinde babuye bezelana bazongisupporta nikhona abangcwele. Thanda ubingele bonga bonke abazalwane basembalenhle ngokuphuma in such numbers nikhona abangcwele. Namhlanje ilanga lokugcina angifuni futhi ukuchitha isikhathi kakhulu nikhona abazalwane. Izolo bekwehla umlilo la Oh, Jesus. nikhona abangcwele. Manje ke ubaba wami ukhona lana. Alilis, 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 alilis. Alilis, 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 alilis. Alilis, alilis, alilis. Wesolo. Hallelujah. Uyasabeka. No, I have a father bazalwane in the Lord. Mangabe khona ukungahambi kahle nanga umuntu engireport kuye uBishop Zikhali nikhona abangcwele. Manje Oh, Jesus. kancane emotional kancane because GKC if siyakhumbula iqale last year September. Yes. Our first revival was last year September esiyanqoba. My life became a mess from leo September kuze kube manje nikhona abazalwane. I think for 5 months or so bengihlala ka Bishop nikhona abazalwane. Literally ngishiye everything phansi ngihlala ka Bishop. Masiye holiday yini ngibhadalelwa uyi holiday bhadalele ngithengelwa uyi ama snacks ngithengelwa uyi impahla ngithengelwa uDecember wonke nikhona abazalwane ngihlala kakhe. Manje abantu simbonele ekudeni yabona siyamsaba siyamhlonipha for obvious reasons kufanele vele nikhona abazalwane. But mina ngithola umngani owubaba engimhloniphayo ngoba ekseni mangilele ngingavuka ekseni uyoza eromini lamakokode aphethe ama peanuts nikhona abazalwane. Sidla ama peanuts mangilele mina ngathi ikhanda lami liyaduma uyabuya futhi uzokokoda uphethe ama fruits uphethe ukudla siyadla since ngisuka ekhaya eBay I hope uma ubukelile lapha khona umkhaba kuyonakala nikhona abazalwane. Manje masilapha eBay sidla ama veggie nama fruits phela siphuza amanzi phela bengisilenda ngibuye ngapha ngimsola kahle wesilenda ngingikahle nikhona abazalwane. Manje lana ngidla noma yini enginikwa yona ngicabanga ukuthi fanele ngibuyele eBay ngiyovakasha khona Oh, Jesus. inyanga ngizobuyela ngithi nikhona abazalwane. Ngifuna ukukhuluma esidlangalaleni abantu bamamele ngiyakuthanda kakhulu baba ngiyakuhlonipha. Thank you, Jesus. Alilis, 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 alilis. Hallelujah. uNkulunkulu uphakamisile South Africa yonke yazi umhlaba wonke uyazi. For the first time in my life bengiye USA ngahamba nobaba ngayohlala noBishop Noel Jones. Yes. Mphathi lapha kuphela isingisi
Mothi uyasazi isingisi kunesinye isingisi esikhulunywa le ubone ukuthi la lesingisi sami saka standard 10 angeke sihlangane nikhona abazalwane. Yeah. Masifika lena ke sethenga amakepisi Antona so yo nikhona abazalwane. For the first time in my life mina ngiyasaba nokuphuma nokundiza ubaba wangithatha wangisa kowakhe ubaba Bishop Noel Jones. I had a wonderful time overseas. So ngiyacabanga nje sizobuyela kungasikudala nikhona abazalwane. But ngifuna ukusho nje ukuthi baba ivangeli olushumayelayo mina ngihleli nawe endlini ngiyazi ukuthi uyaliphila. Phambi kwethu asinto oyishumayela epulpit kuphela ngendlela ifamily yakhe ingakhona ngendlela unkosikazi angakhona kunokuthula nje mawungena ekhaya ngathi ungalala kuphela ungakhulumisa umuntu uyihlalele eromini the way indawo ipeaceful ngakhona. Yes. Oh Jesus, hallelujah. Sengisalele 2 minutes kunesikhathi ke apostle mawulapha ekhaya nango 3 uyavuka uyabona ungalala ngo1 ngo3 so uvukile ubiyele esontweni yothandaza. Mina ngiyazi into yokuthandaza kuze kubaba umlomo ungasazi ukuthi uthini uyabona ngoba phela mosuthandaze 2 hours 3 hours angisazi ngithini sekuphelile ngingakusho mina enkosini manje mawubona ubaba lokuyachubeka akahlala phansi ume ngeenyawo uyathandaza sesiyabona ukuthi uyilento ayiyo ngenxa yempilo esemfihlakalweni. uNkulunkulu amkhonze emfihlakalweni uyabonakala makabamba imic public bonke abantu bambhekile. Sonke lana thina young pastors siyayifuna imental but we don't want to put the work that he puts in. Kunelanga la sakhona ku night prayer salala ngo2 ngo 3:30 savuka sageza sa driver 4 hours wayoshumayela imic la ayoshumayela khona bamnikeza imic ngo1 shuthi silele 1.5 hour wahamba washumayela 2 hours waphinde wa drive mina bengilele ngabe eceleni ayi ngcono ngomphathela amanzi neBhayibheli kuphela indlela uNkulunkulu amseva ngakhona sisengakafikanga yabona njenga mina ngikhathele kule mvuselelo angishumayelanga angenzanga next ngithula nje speaker kuphela kodwa uma ungangibuza ngikhathele yabona angifuni nokumemeza angifuni nokwenza next ngifuna udilize ithende kusasa ngizihambele nikhona abangcwele. Yes ngifuna ukuthi baba ngiyakuthanda kakhulu ngiyakuhlonipha kakhulu ngiyakwazisa kakhulu uNkulunkulu ngibusisile ngawe nginobaba nginomngane nginomuntu engakhona ukukhuluma kuye. Oh Nkosi yami ngikhuluma leyo yokugcina waza ngilanga ngikhuluma naye siphume enkonzweni ebusuku ngihamba naye ngiyamdrivela ngithi athi ngiyeke konke ngifuna ikhuluma but athi ngiyeke but i-testimony ngisho bazalwana ukhona usisi bekangifonela apostolo omuhle kanjani noma ngizitshelile enhlizweni nami ukuthi angeke ngibambe le phone mina makafona nje nikhona abazalwane manje mkhulu ngayibona ukuthi lento le isigcino sayo ukufa masihamba ngavela ngathi baba ikhona intombazane enhle engifonelayo and ngizwa ngathi sengiyayithanda and ngibona ngathi ngizojola nayo wathula wathula bangibheka wathi manje mina ungitshelelani ngithi ngikutshelela ukuthi ungithandazela ngoba mina angisafuni ukuyithandazela intombazane. Nikhona abazalwane since that day engamtshela ngayo lento le apostle until namhlanje it's almost 7 or 8 months later ayikazi iphinde ngifonele. Yabona izono zidleka kamnandi muzifihla. Once wasifihla uzosidla kamnandi bese uyafa kamnandi uyolahlwa kamnandi. Nikhona abazalwane ikhona into abazali bethu basifundisa ngayo bathi inhlambuluko. Awuhlambuluka uma sewudlile uhlambuluka usalingwa ungakalali. Since that day 7 months or 8 months later ayizange iphinde ngifonele kuze kube namhlanje angazi kwenzakalani. Angazi umkhulu wathandaza wathini lapha thandaza khona kodwa into ayithandazile nento ayitshela uNkulunkulu wakhe kwenzeke leyo nto leyo noma uyafuna namhlanje akhona amandla ahlala ngaphakathi aphila ngaphakathi. Oh Jesus gama lika Jesu siyaphakama sonke sisife
uyasidumisela kayi-1 ubabuza ngaphambili usitshela lokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yakhe. Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh, Lord Yahweh, did to be You praised. deserve, You deserve the praise. Lord Yahweh, Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh, Lord Yahweh, did to be praised. Lord Lord Yahweh, Yahweh, did to be You praised. deserve, You deserve the praise. Lord Yahweh, Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, did to be praised. You deserve the praise. Awushaya izandla zakho. Thank you, Let us Jesus. welcome my father, Bishop S.P. Zikali, on the way from Richards Bay. Shaya izandla zakho. Kikiza, shaya ikhwela egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uyasonda Asigcine Umalusi, siyamazi. Hallelujah. Uyasonda Asigcine umalusi umalusi, siyamazi. yasonda umalusi uyasonda uyasonda umalusi uyasonda umalusi siyahamba Funa sithandaze. Funa sike sithathe 1 to 2 minutes praying very strong before God. Angazi wena kodwa mina angazi noma ngabe ngikuphi. Ukube yena kangitholanga, ukuba kangisindisanga, ukuba kalenganga esiphambanweni. I don't know where I will be today. Funa namhlanje sivula umlomo. Sike simbonge nje uNkulunkulu ngokuphila kwakhe. Simbonge uNkulunkulu ngalokho asenzele khona kungasifanele.
asivule umlomo ke sithandaze Baba, 1 to 2 minutes babe egameni Siyabonga. lika uNkulunkulu Jesu. ongcwele, We give you glory, uNkulunkulu Lord. ongafani Size nabantu, kuwe. uNkulunkulu Size okhazimulayo, kuwe. Nkosi engcwele. Ngoba wena akekho omalinganiswa nawe. Siyabonga ukuthi konke esiyikho siyikho ngenxa yakho. Siyabonga Baba wethu onamandla. Wale ngesiphambanweni ukuze thina uNkulunkulu wethu sibe nokuphila okuphakade. Siyabonga ngensindiso, siyabonga ngesiphambano, siyabonga ngomusa wakho omangalisayo. We honor you, we glorify you. Baba wethu onamandla wonke, namhlanje siyabonga ukuthi usikhumbulile waphinda uNkulunkulu wethu wasidekela itafula that we can come in your presence and hear you speaking. Sunday, Liprakoshadabaya, Gekama Ligachasu, Ikamelina Masha, Ikamelina Peswamakamo, Siatoba, Siatoba, Uwe no Pilayo, Uwe no Milo, Uwe no Pilisayo, Uwe na Owenzizinto. Okuthiwa zenzeke sekunika lonke udumo ubukhosi inkazimulo amandla. Oh hallelujah, sekunika lonke udumo. Sithi inkosi thatha udumo lonke. Ake sishaye izandla sibonge. Hallelujah, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi. Thank you, Jesus. First and foremost, bazalwane angibingelele ngihloniphe ubaba umvangeli uNkosi. Simbonge nje ngokulalela uNkulunkulu nangokwenza lokho uNkulunkulu athi akakwenze. Empilweni bazalwane uma ungalalela uNkulunkulu wenza into uNkulunkulu athi yenze. Angikuthembisi ukuthi izinto zizoba right zonke ekuqaleni. Jesus. Kodwa ezohamba Hallelujah. kukhona izinto zozibona ukuthi ngilalele onamandla. Oh, Jesus. So asimbingelele ke nabo bonke umndeni wakhe ngibonile noma kwazeke la it's awesome angimbona ngipeace kodwa ke we are so grateful ngempilo yabo. Angibingelele i-team yakhe yonke. Hallelujah. Amen. Abantu becebo likaNkulunkulu Hallelujah. abakwazi kuyohlala ehlane. Oh, Jesus. Angintshele mina bazalwane i-team ayikho perfect. Amen. Ayikho perfect at all. But i-team ngoba ivumile ukusetshenziswa. So siyambonga uNkulunkulu ngani ngoba uNkulunkulu lokhu yanishintsha nje sinibona lelokhu niya ngokuya nikhazimula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Angibingelele uBishop noMpostoli uShabalala. Sibingelele bonke izinceku zikaNkulunkulu Fivefold Ministry. Yabona ngijabule kabi mangena ngabona umkhulu khona baba okuthiwa umkhulu eWitbank. I was so grateful ukumbona abefundisi bonke. Amen. Babungwenya. Yeah, siyajabula kakhulu zonke ingceku zikaNkulunkulu ezinye kade ngayigcina ezinye ngiyigcine maduzane but angathathi ithuba lonke likaNkulunkulu. I came Baba Mvangeli, I came with the apostle Apostle Phakathi. What the servants of God. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yabo. Ngicela ukufunda incwadi yokuqala kaSamuel. It's chapter number 16. First Samuel chapter number 16. Ngiyacabanga ukuthi
jwayele emvuselelweni ingafundwa lencwadi. So ngiyazi kuyafundwa somewhere, yaquotwa somewhere. Umfowethu Mhoni ngihamba nomfundisi uSiboza kanye noSithaba, my firstborn, bahambe banginakekela, yiba bangipha amakinati. Yes, siyabonga kakhulu. Bese nginikhumbulile bazalwane, emvuselweni ijwayele ukuvulwa yimi iphinde ivalwe yimi. Kodwa ke kwabanzima kakhulu, kodwa ke sengikhona bazalwane. Ngike ngaze ngafonela umvangeli ngathi hey, yazi ngizwa sengathi ngikulahlile man. Kodwa ke ukuba busy, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angizukuba mude. Kufundeka kanjena la esifunda khona from verse number 1. uJehova wathi kuSamuel, uyakumkhalela kuze kube nini na ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezulu kukaIsrayeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha, uhambe ngiyakukuthuma kuJese. uNkulunkulu njalo wazi ngisho igama lika Jese. That is how serious God is. Ngazicanga ukuthi akakwazi. Ngiyakuthuma kuJese waseBethlehem ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Wathi uSamuel, ngingahamba kanjani uma uSaul ekuzwa uyakungibulala? uJehova wathi hamba nesithokazi. Disguise, prophet disguise. Kwazi wathi angishumayela disguise, prophet disguise. Lethi wathi hamba nesithokazi, uthi ngize ukuhlabela uJehova, mbize uJese ekuhlabeni, ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani. Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe, uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. Waya eBethlehem, amalunga omuzi amhlangabeza ethuthumela ethi, ukufika kwakho kunokuthula na? Ngoba umprofeti mayifika sometimes akafiki in peace. Asingakhulumi njengalabo banamhlanje na abafika ngokuthi nizoba nezindlu ezinkulu. Yabona akekho nje umprofeti oke wafika kulezi insuku wafika kwashintsha isimo. Bonke bakhuluma izinto ezinhle ezithandwa yithi, kodwa lona uma kufika lo bathi uze nokuthula na? Wathi yebo kunokuthula, ngize ukuhlabela uJehova, zingcweliseni nize nami ekuhlabeni. Wabangcwelisa uJese namadodana akhe, wababiza ukuba beze ekuhlabeni. Kwathi sebefikile wabheka uEliyabe wathi, impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwami. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile. Lokhu uJehova engabukisi okomuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. uJese wabiza Abinadaba wamdlulisa phambi kaSamuel, wathi nalona uJehova amkhethanga. uJese wayesedlulisa uShama, wathi nalona
uJehova akamkhethanga. uJese wadlulisa ayisikhombisa kumadodana akhe phambi kwaSamuel. uSamuel wathi kuJese, uJehova akawakhethanga nalawa. uSamuel wathi kuJese, sebephelile abafana na. Wathi kusasele omncane, bheka uyalusa izimvu. uSamuel wathi kuJese, thumela umlande ngokuba asikubuya engakafiki lapha. Wathumela wamngenisa, wayebomvana enamehlo amahle, emuhle ngokubukeka. uJehova wathi, suka umgcobe, ngokuba lona nguye. Ngokuba lona nguye. Samuel wayesethatha uphondo lwamafutha wamgcoba phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezu kukaDavide ngamandla. Kusukela ngalolo suku kuya phambili wayesesuka uSamuel waya eRama. Ngokhuluma kakhulu namhlanje na ngokugcotshwa kukaDavide. uDavide kwakuyindodana yokugcina kaJese, and kuyabonakala sengazathi ngesikhathi ezalwa kwaba khona misunderstanding eningi. Anginaso isikhathi sokuya lapho, but waphela waphela uDavide ekhulela komalume ngenxa ukuthi i-rejection yenzeka ezalwa. Angiphinde futhi, you see bazalwane, uma ungayazi lento okuthiwa i-rejection, ungagcine ungazi ukuthi empilweni isimo sike sibe sibi kangakanani. I-rejection ibhlungu kunenzondo. Ungahlangana nabantu abakuzondayo kodwa ungagijimela kubo abakuzondayo, ubalekele abakuthandayo kodwa bekurejecta. I-rejection siyazi ukuthi most of the times sevele yacima lento, lezinto angizazi, angiyazi ukuthi ikhanyiswa kanjani, kodwa ke lentshumayelo ayikho emaphepheni, ilaki. Hallelujah. So uma i-rejection ingenye izinto ezibhlungu, ngoba ukwazi ukuthi uyizwiswe ngabantu. Uma kuyinzondo ihlukile kwi-rejection, kodwa i-rejection uyizwa ikukhahlela, ikuhlaba, ikwaza kubantu okufanele ngabe bak-embrace. Yenye izinto enza zibe buhlungu kakhulu, angeke uthi urejectwe umthakathi, ngoba umthakathi vele uyabulala. Kodwa ma urejectwa umuntu obefanele ngabe uyakuthanda ukubonisa izinto ezingcono kunalezi akubonisa zona, so i-rejection iba buhlungu kakhulu. Obana baziyo ukuthi umuhletshwe nje ngabantu abangakholwa kuba buhlungu khona, kodwa into ehamba nomoya. Jesus. Kodwa awuke uhletshwe ngabazalwane, uhletshwe umfundisi wakho, uhletshwe ikholwa olithandazelayo. Leyo nto is very painful. So uDavide uyakwazi ukurejectwa, kodwa ngifuna wazi ukuthi sometimes i-rejection ikuvezela ukuthi ingakanani into ephezu kwakho. Oh Jesus.
ngoba akekho umuntu ongakurejecta ibe kube kungekho lutho nisekhona bazalwane Hallelujah. oku dangerous kunokwalowo okurejectayo. Oh, Jesus. Sijwayele ukuthi uyabona ayikho into ebhlungu njengokuthi uma uyaphezulu kube khona umuntu ozokudonsela phansi. Oh, Jesus. Kodwa khona into ethokozisayo Hallelujah. uma kukhona okudonsela phansi ngoba kusho ukuthi ungezansi. Oh, Jesus. Ngeke akudonse uphezulu Hallelujah. ekudonsela phansi kanti naye uphezulu. Jesus. Hallelujah. Bonke abantu abakudonsela phansi ubokwazi ukuthi bangezantsana Jesus. kwakho. Hallelujah. So now uDavid uyayazi lento yokurejectwa. Oh, Jesus. Uzomuzwa mayisehlabelela uDavid esethi ubaba nomama bangilahla. Hallelujah. They rejected me kodwa uJehova wangixosha. Oh, Jesus. Ngoba uJehova unayo lento yokwamukela yokuxosha nokwamukelwa abalahlwayo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ungabheki okulahlayo, bheka lowo okwamukelayo. Jesus. Glory Hallelujah. to Jesus. So you must understand that ukuthi uma ulahliwe kukhona okungcono okuzokwamukela. But more than that, bazalwane, uma uDavid ke ehlabelela uzombona uDavid kukhona izinto ezimangalisayo ngayo. uDavid uyawazi ama principles okuphumelela. Hallelujah. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Yingakho uzomuzwa encwadini yamaHubo 1 ethi ubusisiwe umuntu Hallelujah. ongahambi ngezeluleko zababa. Jesus. Ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholodayo. You see mawuzobheka lelo verse iphethe nje ama principles Oh, Jesus. okuphumelela. Ngoba uma sifuna ukubona ukuthi uzoba yini, Hallelujah. sithi sivezela abangani bakho. Oh, Jesus. Sesiyotshela ukuthi future yakhe yini. Hallelujah. Kube nabangani ababhedayo Jesus. bese ucabanga ukuthi impilo yakhe izoba ngcono. Hallelujah. Ukuthi angishumele namhlanje, Oh, ukuthi Jesus. angishumele namhlanje. You see bazalwane, uDavid uyawazi ama principles okuphila. Ukuthi mawufuna ukuphila uye kude nempilo. Oh, Jesus. Checka abangani ohlala nabo. Oh, Jesus. Checka abantu ohlala nabo. Hallelujah. Ngoba baba nomthelela Jesus. ekutheni impilo yakhe iya phambili Hallelujah. noma iya emuva. Oh, Jesus. But uDavid bazalwane uyabonakala ukuthi wayesindiswe ngempela. Enye izinto evela kuDavid ukuthi uDavid wayenjani bazalwane, wayesindisiwe. Simuzwe ehlabelela encwadini yamaHubo isahluko 51 la khona ethi umame uthi ngazalelwe bubini, umame wangithabatha esonweni abesethi uyabona ufihla isono, ofihla isono sakhe akaphumeleli. Kodwa ngimthanda mayesefika verse number 51 athi uNkulunkulu Jesus. dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo nomphefumulo ohlanzekileyo. So Jesus. now uyabona uDavid wayesindiswe ngempela. But more than that uDavid bazalwane uyakwazi ukubhekana nezimo. Endabeni yamaHubo 101 uzomthola lapho ke ethi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela phina, usizo lwami luvela kuJehova Oh, Jesus. owenzile izulu nomhlaba, olonda uIsrael akozeli akalali, Hallelujah. akayikuvuma Jesus. ukubunyawo lwami lushelele, olonda uIsrael Oh, Jesus. akozeli akalali. Jesus. Usuyabona ukuthi indoda ekwaziyo ubhekana nama challenges. Hallelujah. Ngoba empilweni mawungakazi ufike la khona Oh, Jesus. uwabona ama challenges akho emakhulu, Oh, Jesus. kodwa mawubheka uNkulunkulu umbone mkhulu kunama challenges Jesus. amakhulu. Bekamela
so indoda eyayikwazi ukubhekana nezimo ebhekene nazo kuthiwa mayihlabelele lohubo ku121 kuthiwa wayikade ethunyelwe ubaba wakhe ukuyokwelusa izimvu kodwa ngasho mayela bazalwane eyokwalusa izimvu while he was there kuthiwa kwaqhamuka ibhere kwaIsrayeli ke kwakhona lento yokuthi ngoba ukwelusa kwakuyiprofessional kwakuyinto eprofessional Oh, Jesus. kwakuyi-professional job ukwelusa so now kwakuthi uma kukhishwa izimvu neyinkomo nayo yonke imfuyo ngoba yayingeke babengenalo igolide babengenalo isiliva imfuyo kubo yayiyigolide nesiliva you see uma behamba bekhipha imfuyo kwakuthi ubaba ahlale lapha entabeni ingane zila ethafeni nobhuti abadala bahlale lapha entabeni ingane zilusile zila ethafeni kwathi maqhamuka ibhere liqhamuka ethafeni abangani bakaDavid babheke entabeni babebezobaba babo nobhuti babo kodwa siza uDavide ubaba engekho nomama nabafoya babengekho kodwa naye ethi nevertheless I will lift up my eyes into the hill where cometh my help. So now kwakuyindoda ekwaziyo ukubhekana nama challenges akeke ngitshele nani nisindiswe kule mvuselelo ukuthi angeke ngikwazi ukunithembisa ukuthi zonke izinto sizovele zibe right kusukela namhlanje usindiswa kodwa abanye sebebonile nje abasindiswa imvuselelo iqala ukuthi mhla usindiswa kuba sengazathi umhlaba wonke uyakujikela kodwa nevertheless khona ohamba naye kukhona omkhulu kunakho konke ozokunqobela endleleni yakho yonke. In the name of Jesus. But David is one of the great. It's one of the great. One of the great. Sifunda bazalwane ngokugcotshwa kwakhe. Jesus. But before ngiye kulento yokugcotshwa kwakhe ngifuna ukukutshela ama levels awu4 noma u5 okugcotshwa ngoba ugcobo alifani futhi ugcobo alulingani. Oh Jesus. Angiphinde ugcobo alifani futhi ugcobo alulingani. Now uma uzofunda incwadi Exodus, I think it's chapter number 28 verse number 41 la khona angazi yes I think it's like that la khona angithi niyabona ukuthi ayisekho into phambi kwami bese ngimntadlana manje sengiku6th floor. Now you must understand that now uma uzobheka uthi uNkulunkulu kukhuluma uNkulunkulu lapha ukhuluma kuMoses uthi ngigcobele amadodana kaAaron ukuze akwazi ukukhonza endlini yami ngoba lento yokukhonza iyaludinga ugcobo lokukhonza awukwazi ukukhonza Oh Jesus. kanti awugcotshelwanga ukukhonza. Oh Jesus. Nesekhona bazalwane. Hallelujah. So uma uke wakhonza ungagcotshelwanga ukukhonza umosha ukhonza. Oh Jesus. Lento yeservice yokunikeza iservice kuNkulunkulu iyadinga ugcobo bafowethu. Jesus. Iyadinga ugcobo bafowethu. Ngilibiza ngokuthi ke ugcobo lokukhonza. But kukhona ugcobo number 2 okuthiwa ugcobo lobukhosi.
Lolu gcobo ugcobo oluba phezulu kwabantu abakwi marketplace. Nkosi yami. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Bakwe marketplace kukhona into engiyeza ukuthi izulu livulekile. Oh Jesus. Uyabona ke lolu gcobo ugcobo lobukhosi. Ugcobo olukwazi ukuthi wenze into nongayifundelanga ukuyenza. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Ngoba unogcobo olusebenza kwi marketplace. Oh Jesus. Ugcobo lwe-leadership nogcobo lokwenza imali. Hallelujah. Angiphinde futhi. Oh Jesus. Yazi ukuthi ke amakholwa kakhulu afuni ukukhuluma ngemali kanti yona ithanda ukudlula zonke izinto. Jesus. Kodwa nisekhona bazalwane. Hallelujah. But you know uma ufika encwadini yokuqala Lachasu. ungizwa kahle usathana In the name of ukuthi Jesus. izinto zakho njalo wena ziyabuya. Ngegama likaJesu. Ziyabuya Ngegama ngoba likaJesu. khona ugcobo olusha. Hallelujah. The fresh oil In the name that of is Jesus. coming on your In life. the name of Jesus. Ziyabuya. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Uthi uzodlula sewutsheliwe ukuthi imbongolo zibuyile Hallelujah. bese ufica abaphethe izingwa Oh Jesus. newayini. Hallelujah. Uthi kungalithathi iwayini, thatha izingwa Jesus. ngoba isinkwa simele izwi likaNkulunkulu, Hallelujah. simele ukuhlakanipha kaNkulunkulu, Oh Jesus. simele the rhema and the logos word of God. Hallelujah. Izwi uthi mawudlula kulabo uzohamba ukhuphukele egqumeni usuyohlangana nelokhuzi, usuyohlangana laphayana in a company of prophets. Uthi ke umoya Oh Jesus. kaNkulunkulu Hallelujah. uyokwehlela phezu kwakho Oh Jesus. bese uyashintsha ube Hallelujah. omunye umuntu. Thank you, Lord. Ake ngutshele nje bazalwane ngisekhona lapho kukhona Hallelujah. izinto ongeke ubhekane nazo wena uyinqobe Jesus. ngenxa ukuthi usewuwe. Hallelujah. Dingeka ushintsho la kuwe. Oh Jesus. Thinto sethuza lokushintsha ngane kwethu. Ugcobo lusilidela umoya ongcwele nakuyichange. And uma bazalwane lenkosi le ingene ebukhosini Oh Jesus. yalingwa ngoba ngeke ubekwe phakathi kwezinto ezinkulu ungenalo ugcobo, ungantshontshi izinto ngesize zakho. Oh Jesus. Nisekhona bazalwane. But lithi iBhayibheli lo baba lo kwathiwa thatha hamba kuyoliwa nobani ubulale everything, yena wafika wabulala ezondileyo washiya ezikhulupheleyo. Oh Jesus. Lithi lithi iBhayibheli mayifika umprofeti nompristi efika uthi ulenzile nizwi, Hallelujah. uthi ke na ngenze njengokusho kaJehova Oh Jesus. ngibulale konke. Wayesethi umpristi yini kanti le owani lo msindo Oh Jesus. engozwayo. Ngiyabona ukuthi manje ngingangena lapho ngizobambeka. Jesus. But bazalwane wathi uNkulunkulu ngenxa ukuthi ngithe ebulala wena wangabulala konke, kusukela namhlanje ngiyawuthatha umoya wami kuwe. Jesus. Ake nginitshele nansi into ebuhlungu madoda bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into ayibeke kuwe. Oh Jesus. Futhi kabuhlungu kabi wathi uma ethatha ugcobo lwakhe walunikeza umfana omncane oseyimvuyini. Uyakwazi ukusala netitle kodwa ugcobo. Oh Jesus. Hallelujah. Yabona nje angithuswa ngama-title. Ama-titles awangithusi Nkosi yami. ngoba kukhona abantu abanama-title ababizwa ngawo kodwa uNkulunkulu kade ayithatha into yakhe. Oh Jesus.
basengahamba bekhothamela abantu bakhothamela umuntu ongasekho uNkulunkulu kubo. Jesus. Glory to Jesus. Ngamanye amagama akufuneki uthembele ekukhothanyelweni ngabantu. Oh, Jesus. Qiniseka Hallelujah. ukuthi into ayinikezwe yona Jesus. isekhona yini kuwe. Jesu. Wabuya uNkulunkulu. What Samuel? Sengiyavala manje. What Samuel? No. Bengisathi ugcobo lwesithathu lwesibili angidlolo. Ugcobo lwesibili, ugcobo lobukhosi. But ugcobo lwesithathu, ugcobo la khona bazalwane ugcobo athi uDavid mayihlabelela encwadini yamaHubo 23 uverse number 5 athi ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima. Lolo ke ugcobo lwe-overflow. Uyabona awukwazi ukuba ne-overflow ube nezinto ezingaphezulu kwezaneleyo kanti awunalo ugcobo lwe-overflow. Kodwa nisekhona bazalwane. Hallelujah. So ngamanye amagama uyalidinga lokuseva, uyalidinga lobukhosi, uyalidinga olwe-overflow. Hallelujah. Bazalwane ugcobo la ufike khona zonke izinto ziyachichima, uthando liyachichima. Jesus. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. There is an overflow Jesus. that I've come to declare. Egama lika Jesu. But more than that, kukhona ugcobo engilibiza ngokuthi ugcobo lwabashumayeli. Ugcobo ke lolu oluthola kuIsaiah, I think it's chapter number 60. La khona ethi umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba inkosi ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Hallelujah. Kuvuleke Jesus. amehlo empumputhe. Hallelujah. Lisekhona bazalwane. Hallelujah. Ngoba lolu gcobo lokushumayela luhamba nama miracles. Oh, Jesus. Uyabona njengoba ngimlanje ngaphambili Ngakhambi ngishumayela kukhona i series of miracles Ngakhambi ehamba likaJesu. phakathi kwabantu Ngakhambi likaJesu. abafike begula Hallelujah. baphiliswa In the name of because ugcobo Egama lika Jesu. ugcobo Hallelujah. ugcobo Ngakhambi likaJesu. lwabashumayeli Oh, Jesus. must have miracles. Hallelujah. Ngengalalela laba be-CRL bekhuluma thina ke ningabe thina sayisabi ke yonke lento ekhuluma lo mama uma ekhuluma uthi akekho nje mina umfundisi ongangitshela akekho futhi umfundisi okhuluma noNkulunkulu. Engeza ukuthi uyabona ke manje sesiya-challengewa manje. Uyabona si-challenge sikhona abangabizwanga ngicela babuyele eceleni. Baba le challenge sidinga abantu ababiziwe. Hallelujah. Le isidinga abantu ababiziwe. Oh, Jesus. Wena owabona iprofession. Hallelujah. Ngicela ubuyele eceleni. Oh, Jesus. Udedele thina. Hallelujah. Sibhekane namadimoni Egama esikhathi. lika Jesu. Glory to Jesus. Egama lika Hayi Jesu. ngoba nakho nje sikhuluma noNkulunkulu si-exchange. Hallelujah. Uthi lamadoda ekhuluma ngabafundisi uthi lamadoda yiwo asishuma izivangeli emini ebusuku asikhumula impahla zangaphansi. Nithi mina nakho mina nje indoda kaNkulunkulu eyodwa emhlabeni engakazi khumulise muntu. Jesus. Egama lika Jesu. Shalamahaya. Egama lika Jesu. No, asiphetanga leli vangeli elihambe Jesus. likhumulisa. Hallelujah. Asiphetanga leli vangeli Jesus. elinenyoka. Asiphetanga leli vangeli labantu abathweleyo. Siphethe ivangeli lomdala wezinsuku. Egama lika Jesu. The name of Jesus. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. Egama lika Usibeke Jesu. lapha sikhumulisandi. The name of Jesus. Glory to Jesus. Egama lika Jesu. Usibeke kahle thina. The name of Jesus. Asikhuthuze umuntu. Egama lika Jesu. Usibeke kahle. The name of Siphethe Jesus. ivangeli. Egama lika Athi Jesu. uPaul mayikhuluma athi liwubula Hallelujah. wababhubhayo Jesus. kodwa kithi esindiswayo lingamandla. Egama lika Jesu. Shalamahaya. In the name of Jesus. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. In the name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Angazi ubani owakhumulisa lo mama. Kodwa ngiyacabanga engazathi hayi akusiyona inceke Oh, yangamama. Jesus. Let me tell you this, bazalwane. Let me tell you this. Sekuyisikhathi manje. Sokuthi Hallelujah. nabashumayelayo babe militant. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ah, noma sengavala abantu. Hallelujah. Noma sengavala. Jesus. Ivangeli le. Hallelujah. Ivangeli likaNkulunkulu. Jesus. Ivangeli lobungcwele. Safika esiphambanweni. Sahlanzwa izono. Sahlukaniswa nazo. We are standing here. Asina mahloni ngevangeli. Ngoba kithi lingamanje. In the name of Jesus. Kithi Igama lingamanje. likaJesu. Kithi lingamanje. Hallelujah. So those 4 levels of anointing asiza abazalwane ukuthi bafinyelele la kufanele bafinyelele khona. But you know bazalwane, uma sizokhuluma ngoqobo luka Davide. uDavide uzalwe wa rejectwa. Ngoba uqobo alinandaba ukuthi urejectwe abantu abangaka. Nisekhona bazalwane. Oh, Jesus. Alinandaba ukuthi ubani uthi umubi. Ubani uthi ayikho indaba yakho. Futhi uNkulunkulu uyabathanda labo kuthiwa engathi indaba yabo ayikho. Oh, Jesus. Olaba engathi indaba yakhe uyabona wena oyincwasimende othi ngiyifanele lento. Uyamangala Jesus. ukuthi kanti kwenze njani? Hallelujah. Yini lento ingenzeki? Kanti uNkulunkulu uyabathanda ukuxosha izinto Oh, eziphansi. Jesus. Abese ephakamisela. Hallelujah. But let me finish like this. Uma efika uSamuel, ufika endlini kaJese. Ufika lo uNkulunkulu amkhethileyo engekho. Futhi ngifuna igcwale engqondweni yakho lento. Ukuthi noma ngabe awukho Oh, Jesus. kodwa uzolindwa. Hallelujah. Okungokwakho kungokwakho akekho ongakuthatha Jesus. ongakwakho Hallelujah. waqhamuka oqala waqhamuka yabo labantu abajimayo abazigadla wathi uSamuel esabheka ngamehlo wathi impela ogcotshiweyo Oh, Jesus. phambi kwami kanti lento ayiyi ngesimo somzimba lento ayiyi ngesimo somzimba wathi uNkulunkulu hey angimkhethanga wathi futhi ake ngitshele icriteria yami umuntu ubuka ngaphandle kodwa mina ngibuka enhlizweni ngicela Samuel please mnganami ungabheki ngaphandle bheka kuphi enhlizweni. Glory to Jesus. Walandu Abinadaba naye kwabonakala ukuthi hayi insizwe isukile lishila igadi naye wathi uNkulunkulu hayi naye futhi angimkhethanga. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Hayi ukuthi uNkulunkulu akabakhethanga ngobe bazonda kodwa akabakhethelanga lo msebenzi. Ungabocabanga ngoba ungakhethelwanga lo msebenzi kusho ukuthi ayikho eminye Jesus. imisebenzi okhethelweyo. Hallelujah. Inkinga yakho ufuna ukugijimela lo ongawukhethelwanga. Ubukela phansi lowo owukhethelwe. Oh, Jesus. iBhayibheli lithi badlula ke wazi walanda bonke bo7 bathi mase befikile bonke bo7 wathi uNkulunkulu bonke i7 yonke angikhethanga 7 yonke wayesethi baphelile. Ngilithanda ngeShebheru ngoba lithi aphelile amadodana kodwa kukhona umfana. Amanye amagama akakakhuli
ukufika ebudodaneni Oh Jesus. kodwa usengumfanyana nje. Umbuzo weJese Hallelujah. ukuthi ungamthumela kanjani Jesus. nezimvu ifalala ekhaya Hallelujah. uma kusewumfanyana kuwe. Jesus. But let me close like this. Let me close like this. What uSamson ngicela lana ngoba ngeke sisuke la. Lolu phondo ngeke lubheke phansi engakafiki. Ya lamafutha ngeke ehle Oh Jesus. engakafiki. Ngoba noma wena ungabona umfana mhlawumbe uNkulunkulu ubona indoda. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli wathi eqhamuka uDavid akadedelwanga ukuthi akhothame wagotshiswa phansi ngophondo Jesus. Hallelujah. kwase kuyathelwa Jesus. uthi kwathi amafutha umethinta ikhanda lakhe wezwa amandla. Jesus. Hayi kukhona amandla khona kukhona wezwa amandla. Jesus. Wathi umfana aqhamukaphi lamandla avelaphi lamandla kanti amandla afike namafutha Hallelujah. afike noqobo. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli uma esefikile wagcotshwa lithi iBhayibheli wezwa amandla wabuyela emvwini wabuyela esenogcobo kanye namandla. Oh Jesus. Ya futhi mhlawumbe izinto zase zintathu wabuyela nechoice ukukhethwa wabuyela nogcobo wabuyela namandla. Yeah, kuthe uma ebuyele emuva esenalezi zinto ezintathu wafika wathi mayifika kwavela ibhere ongazi belingaveli ngane engakacotshwa ngoba khona ezinye izimpi ungaze ucabanga ukuthi kuliwa nawe Oh Jesus. kanti izimpi zogcobo. Hallelujah. Ugcobo luyayichallenjela Jesus. luyayidonsela inkinga Hallelujah. ukuthi akuzinkinga manje Jesus. ngoba ngeke kubonakala ukuthi ugcotshiwe Hallelujah. uma ungakadlule inkingeni. Jesus. Inkinga Hallelujah. sizokuthesta. Oh Jesus. Ikholithi iBhayibheli anothi manilingwa nithi kube uthokoza konke because ezinye izilingo they are sent by God to reveal Oh Jesus. the anointing. Lithi iBhayibheli yeza ibhere naye umfana weza kanti uza nezinto ezintathu. Number 1 uza nokhethwa. Number 2 uza nogcobo. Number 3 uza amandla. Ibhere leza lathi maliza lithi iBhayibheli walibamba walidwengula Oh Jesus. kungathi udwengula iqhaza. Hallelujah. God nisekhona kodwa Oh basana Jesus. wadwengula ngathi udwengula iqhwane kanti lithe liza ukukhethwa kaDavid kwathi ukhethiwe lo akakwazi ukuluza kulephi. Oh Jesus. This is chosen. Hallelujah. Ibhere laqhubeka Oh Jesus. lwathi ugcobo noma engenawo amandla alingana nawakho kodwa ugcobo oluphezu kwakho Jesus. lungaphezu kwamandla akho. Hallelujah. Ugcobo lwakhuluma nebhere Jesus. waphinda waqhubeka Hallelujah. athi amandla I'm ready. Jesus. I am ready ukuyidwengula lento Jesus. sengilungele ukuyidwengula lento. The power of God. Jesus. Hallelujah. Power of God. Hallelujah. Power of God. Oh Jesus. The Bible says uma eqeda ibhere waqhamuka ingonyama nayo futhi ingonyama wenza njani wayidwengula. Uma eqeda ukuyidwengula lezi zinto zombili wabuyela ekhaya ephethe itestimony
Ngoba no anointing, no testimony. Yabona malungekho uqobo akubufakazi. Ngoba uqobo lwenza izinto okuthiwa zenzeke. Oh Jesus. Zenzeke. Lithi iBhayibheli wabuyela ephethe ubufakazi. Wabuyela ephethe ikhanda lebhere nekhanda lengonyama. Wamangala ubaba. Ngoba kuthiwa kwihistory ubaba mhla emthuma yedwa wathandaza. Wathi engathi ungahlangana nebhere ikudestroy. Uhlangane nengonyama ikudestroy. Kodwa wabuyele segcotshiwe. Jesus. Wahlangana nebhere walidwengula yena. Wahlangana nengonyama wayidwengula. Jesus. Wabuye iphethe zombili kubaba wakhe. Hallelujah. Wathi baba, Jesus. umthandazo wakhe awuphendulwanga. Hallelujah. Kodwa kuphendulwe owami. Jesus. Bheka ngine testimony. Hallelujah. Ngine evidence. Oh Jesus. Ukuthi uqobo Hallelujah. luyakwazi Oh Jesus. ukuthi lulethe ubufakazi. You see bazalwane, uma uqobo lungekho, there will be no testimony. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Angangikhiphi late kakhulu. Izolo nginithumelele indodakazi yanidakisa ngayo yonke indlela. But let me finish very fast. Now waphethe i-evidence. Wayesethi lo baba, uma uphethe i-evidence engaka, kusho ukuthi usuyaqualify Oh Jesus. ukuya empini. Kodwa hayi ukuyokulwa. Oh Sam. Because the testimony brings elevation. Hallelujah. The testimony bring iletha ilokhoza bazalwane ukuphakanyiswa, promotion. You know, awukwazi nasemsebenzini ukupronyotwa kanti awukayibhali izinto eziwubufakazi bakho ukuthi sewufanele ipromotion. Nisekhona bazalwane. Oh Jesus. But lithi iBhayibheli wathi usufanele. Wathi kodwa please ungalwe. Wena ungalwe. Cela uphathe nasi isikhaftini. Phathela abafowenu. Uyafika abafowabo basempini kodwa abalwe. Jesus. Fana nenceku egcotshiwe kodwa ihlala emission house. Suku nemini. Mission house ayibalanda bazalwane. Mission house ayisindisi. Over 30 years, over 35 years, I'm out there working because uhlala emission nasekhaya akulikhulisi ibandla. Oh Jesus. The Bible says, uma eqhamuka ephethe ukudla, bagijima bathatha isikhaftini. Semuzwa said uyonikwana umuntu. Hallelujah. Oyobulala lo mdondo oshiya ongasokile. Uyonikwana. But hey wena uyaphapha. Buyele emvwini kanti abazi ukuthi uphethe 3. Oh Jesus. In fact usephethe 4 manje. Hallelujah. Uphethe ukukhethwa. Oh Jesus. Uphethe ugcobo. Hallelujah. Uphethe amandla. Sephethe nobufakazi. Oh Jesus. Sephethe nobufakazi. Hallelujah. Ushada dabaha. Sephethe nobufakazi. In the name of Jesus. Thiwa bathi mabethu uyemvwini wajikela ngale. Wafika wabuza umbuzo ofana uyonikwana umuntu. Oh Jesus. Inkosi yathi mayisifizwa lo yathi hey lo umuntu loyana wakutrainela ukulwa. Lo umuntu uyabulala. Angikwazi ukukudedela ngoba wena awutrainiwe. Jesus. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Wayesedonsa itraining yakhe. Wathi bengiyisehlala. Oh Jesus. Igade izimvu zikababa. Hallelujah. Kwaqhamuka ibhere. Jesus. Kwakhumuka amandla.
ungalibulali ibhele. Oh Jesus. Angazi ke Nkosi noma leyo training Oh Jesus. ayanele na. Hallelujah. Wathi futhi ngithe ngiqeda ngebhere Jesus. kwabhodla ingonyama Hallelujah. nayo futhi Jesus. ngayidwengula. Hallelujah. Wathi angazi ke Nkosi Jesus. noma leyo training Hallelujah. ayanelanga na. Oh Jesus. Yayisithi Nkosi ngicela ugqoke nanti ijazi lensimbi Jesus. nesigqoko sensimbi nebhulungu lensimbi Hallelujah. bese uyabhekana naloya muntu Oh, Jesus. ngoba uyingozi mfana wami uyingozi. Kuthiwa lo mfana wayisethi lo mfana wayigqoka wathi uthi uyahamba zamsinda wathi angitrainelanga lezi Oh Jesus. ngitrainiwe kodwa angitrainelanga lezi. Hallelujah. Wayeseyikhumula Oh Jesus. wayesehlela emfuleni Hallelujah. waqosha amatshe ayisihlanu Jesus. wadonsa isihlilili Igama lika Jesu. wayesethi ke lezi Hallelujah. ngizitrainelwe ke lezi Jesus. wafaka itshe elilodwa walijikisa phezulu walidedela. In the name of Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. But before alidedele nansi into engithusayo iBhayibheli lithi iBhayibheli wakhuluma uLokhuza wathi ngabe ngiyinja yini ukuthi uze kimi netshe uze kimi kanye nendwayimane. Wayesethi ke uDavide uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami Oh Jesus. uNkulunkulu wami. Hayi washo ukuthi mayithi uNkulunkulu wami uengage uNkulunkulu Oh Jesus. kulempi. Hallelujah. Kwacaca ukuthi manje akasabhekene nomfana Oh Jesus. usebhekene noNkulunkulu. Hallelujah. Wayesethi uNkulunkulu wami Jesus. uzokunikela kimi Hallelujah. Jesus. uzokunikela kimi Igama lika Jesu. uthi mina ngizokunquma ikhanda lakho Hallelujah. ukuze kwaziwe ukuthi there is God. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli seza isiqhwaga sathi shu shu Oh Jesus. shu Hallelujah. shu Oh Jesus. shu. Hallelujah. Sathi masondele isiqhwaga umfana wadonsa indwayimane. Igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli itshe layongena la kwi opening Oh Jesus. la kungekho insimbi khona. Hallelujah. Kwasho ukuthi leli itshe Oh Jesus. selifana nebullet Igama lika Jesu. lafike lashaya langena. Oh Jesus. Kodwa into engijwayele ukuyiagwisha bafundisi bami yikuthi akusilona itshe elabulala lo baba, Oh Jesus. akusilona itshe Hallelujah. elawisa lo baba. Oh Jesus. Ngoba lithi iBhayibheli itshe langena esiphongweni kodwa yena wawa ngobuso. Oh Jesus. Kusho ukuthi lathi lishaya itshe ngapha Igama lika Jesu. ugobo lwalushaya ngapha Igama lika ngemuva. Jesu. Hallelujah. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. In the name of Jesus. Igama lika Jesu. Ugobo luwisa noma yini, luwisa uGoliathi, luwisa abathakathi, luwisa ikhonzi zikaSathane ziyawa. Ugobo lunamandla ukuthi wena udlule lapho kuthiwa kudlulwa khona. Ugobo lunamandla okuphakamisa ivinikini engekho owake waphakanyiswa. In the name of Jesus. Igama lika Jesu. The anointing, In the name of Jesus. the anointing. Igama lika Jesu. Ngiyaluzwa khona manje. Igama lika Jesu. Ngiyaluzwa khona. Igama lika Jesu. Hallelujah. You know, uma ngistadisha ngoqobo nethandaza kuthiwa uqobo, the anointing is enablement. Ungaba nawo amandla kodwa ngeke akwazi ukwenza konke. Oh Jesus. Uqobo lona, it enables you to do
what you could not do with your own strength and power. Hallelujah. Uqobo. Wow, umntondoshiye an experienced soldier. Wasala umfana uDavid. Ngenxa yoqobo. Oh, Jesus. Engaphethe ngisho inkemba lo mfana. Wagijimela kuso isidumbu lesesingaka. Lesidumbu esingaka. Wafika wakhipha inkemba kuso. Hallelujah. Wanquma ikhanda laso. Wayeselithatha. Ayiphakamisa ikhanda. Oh, Wathi Jesus. mayiphakamisa kwavela a strange worship. Ngoba khona indumiso esingeze sayizwa until kuke kugcotshwa abantu. Kwezwakala a strange worship eqhamuka komama. But uDavide ubulale inkulungwane. God uSaul ulokhoza uSaul ubulale inkulungwane. But God uDavide ubulale amashumi eyinkulungwane. Bathi besahlabelela uDavide emi ngasodongeni. Oh, Jesus. Emi ngasodongeni. Elokhe ethinta upiano lwakhe. Na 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 na. Esa local tindu piano lwakhe. Come on. Hey. Esa local tindu piano lwakhe. Kuthiwa uDavide ngomkhonto wakhe wathi uyamciba ethi umhlanganisa noDobo. Oh, Jesus. Uqobo lwavela lwabuthi. Oh, Jesus. Wahlabeka uDobo ngoba uqobo luyaprotecta. Hallelujah. Uqobo lwenza nje imangaliso kuphela kodwa uqobo luyavikela. Hallelujah. Uqobo luyavikela. Let me tell you this, Pastor Lord. That is why uJesu uma eqeda ukufa evuka kwabafileyo wathi hlalani eJerusalem nize nembathiswa amandla. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Nize Hallelujah. nembathiswa ini Amandla. amandla. You see bazalwane kwi-Old Testament beqala uqobo kuqala bese kuza amandla lethi. Kodwa kwi-New Testament sekufika umoya ingcwele amandla bese kulandela ini uqobo. Because uqobo ilona oluzokwenza noma ikuphi la uyokhonza khona ufike ube namandla okwenza. Ufike ube namandla okwenza uqobo lukaNkulunkulu. Uqobo lukaNkulunkulu. Asimene ngeenyawo. Thank you Jesus. Uqobo lukaDavide lwenza izimangaliso. Thank you Jesus. Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Asusizo Sono zam. Hata Antiphysio. amandla amandla yawezwa khona kule ndawo. Thank you, Jesus. Yawezwa khona. Thank you, Jesus. Angiyazi bafundisi ekugcineni soke sibambane ngezandla nje thina nezinceke zikaNkulunkulu and just share each other's level. Ngoba kufuneka uma siphuma kulomnyango uvele kube sengazathi izimpungushe ezithungelwe umlilo. Ngoba sekuseduza ukuthi uJesu abuye. Kufuneka namhlanje whatever that we have let us share it. But ngifuna ukuthandaza nalabo abathi hey baba uzikhali ngiyazizwa ukuthi sengisindisiwe kodwa ngiyawadinga amandla. Ngiyawadinga amandla. Ngicela ugijima usengaphambili sithandaze kanye nawe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asu sizo Zam.
Hlanza inhliziyo. Amandla. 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 Cela nime ngenye nisenimi la ngaphambili phakamisana izandla zenu. Nivule umlomo wenu. Ngoba nanka amandla efika manje. Khona into ezokwenzeka kuwe engajwayelekile. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngicela mpostoli phakathi ukuzothandaza la kwe microphone. Thank you Jesus. Khona kukhona umlilo, khona ugcobo olwehlayo lwehla kubantu right now. In the mighty name of Jesus. Kukhona isandla sikuthindayo. Isandla senza izimangaliso. Come and pray, man of God. Ngicela size sizobabeka izandla sinqeke sikaNkulunkulu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ngiyacela ukuthi silulele izandla zethu kubona. Thina nje sonke silule izandla. Baba egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu namandla onke uNkulunkulu wethu ophilayo. Yamngela Izwi lakho liphilile, izwi lakho lamandla. Izwi lakho alibuyele emuva lamandla. Uthe Baba izwi lakho is like a hammer. Egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Baba, I release your power. I release your anointing. I release your glory. With the same power that raised Jesus from the dead, and the still same power that can raise your people. I release your power. Shada baba baba sete kebosa. Liba baba baba sete kedebebebebe sete. Liba baba baba sete kedebebebe sita. Libra kedebebebebe sita. Lebrokota la baba baba yeketelebe. Shanda baba baba yeketelebebebe sete. Libra kata la baba baba yekelebebebe sita. Of the Holy Ghost. Baba baba yekelebebebe sete. Yekelebebebe sete. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shanda baba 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 sete. Ikapata la baba baba sete kemosia. Ikapata la bebe sete. Ila baba baba yeta la bebe sete. Ikapata la bebe sete. Shanda baba. In the mighty name of Jesus. Ila baba baba sete kedebebe sete. Thank you, Lord. Father, we thank you. We thank you for your anointing. We thank you for your power. We thank you for your glory. Uthe Baba amandla ayephezu kwakhe at the still same power asebenza nakulesi sikhathi. Siyabonga namhlanje egameni lika Jesu ukuthi amandla asusa izono, asusa izifo ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. We are free. Who shall the name of Jesus? Libra dozikaba. Kungenzeka ukuthi ufika namhlanje na awukazi uyinikele enkosini. Awazi mawungafa ngosuku lokugcina namhlanje. Ungambona uNkulunkulu ungayaphi, ungayichithelaphi ingona phakade yakho. Bawukhona uthi angazi, I'm not sure ukuthi igama lami libhaliwe encwadini yokuphila yondlu. I'm not sure ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu na. Cela na uphakamise isandla sakho sithandaza kanye nawe. Thank you Jesus. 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 Ngiyazibona izandla. Cela nini niphakamise izandla zenu nisuke nize kimi la ngaphambili. Cela ukuthandaza kanye nani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Come. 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 Oh God. Thank you Jesus. Nina nonke niphakamise izandla zenu. What's on? Engiyakhumbula
Ayinikele enkosini I was 15 years of age. Lo nkulunkulu wathembeka until today. Until today. Phakamisani izandla zenu. Thank you Jesus. Nisho lamazwi emva kwami. Nithi Nkosi uJesu. Namhlanje ebusuku ngiyakholwa izwi lakho. Ngiza kuwe Ngiza kuwe enhliziyo yami enhliziyo yami ngiyakholwa. ngiyakholwa Ngomlomo wami ngomlomo wami ngiyakuvuma ngiyakuvuma ukuthi uyinkosi ukuthi inkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami Sukela namhlanje ngizokukhonza ngikulandele impilo yami yonke ngegama lika Jesu Kristu. Amen. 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 Thank you Jesus. Kambe sibenza njani? Yes. Cela nijike nibheke ngapha. Ngiyacela uma kukhona ingcebo as it let us stand together. Cela nize ngaphambili. Bamba isandla salo sedozane kwakho. I'm a preacher of the word and I need the anointing. I need it right now. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, moyingcwele. Thank you Jesus. Gijima kithi sonke manje. Hallelujah. Sithinte Nkosi. Ngegama lika Jesu. Ngoqobo lwaphula amajoke esitha. Amen of Jesus. The anointing of the Holy Ghost. Touch each and every one of us. Siyakudinga. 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 Vula umlomo wakho. Vula umlomo wakho. Tshela lubize thani ngigcobe Nkosi. Sigcobe. Such a time as this. Anoint our appearance, anoint our voices, anoint our hands, anoint our spirit, anoint us, oh God. Sigcobe. As we preach the gospel of Jesus Christ, sigcobe Nkosi. Sigcobe Nkosi. Kube emhlabeni kodwa wena ophezu kwethu umkhulu kunalo sezweni. Let the anointing fall on each and every one of us in the name of Jesus. Let the anointing of God, from the top of our heads until the soles of our feet, umlilo mawugijima emathanjeni. Sisho njengenceku yakho eyathi noma ngithi ngiyakuthula kufana nomlilo ovalelwe emathanjeni. Oh shadadaba. Oh robo shandala babasi. Nazi inceku zakho. Zigcobe Nkosi. Zigcobe mnikazi wempilo yethu. Zigcobe. Uthe babusisiwe inyawo zabashumayela evangeli. Siyathandaza uNkulunkulu wethu. Nalokho bekungekho ugcoba lokulande. Everything that they needed, let the anointing bring it. Ngegama lika Jesu. Oh Goliath mabawe. Ngegama lika Jesu. Bawo Goliath. Bayawa. Ngegama lika Jesu. Badabadaba. Siyabonga babotho ongcwele. Siyabonga. Ingonyama ziyadwengulwa. Awu uNkulunkulu wethu. Awuphinde usibonise into entsha. Awuphinde usibonise into oyibonisa ibandla lokuqala. Abaprofeti, abapostoli benza imangaliso. Ezasenza abantu basabe. Let the anointing sit upon each and every one of us. Father, we give you glory. We give you praise. Come on, let us pray. Let us glorify God. Glorify God. Thank you Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the villa. Shatemena kovela. In the velas koven. Igama likaJesu. In the velas katai. Tabababazata katai. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy. Asikavalanga bazalwane asimen still senze announcement eyi1 bese siyahlukana. Nikhona abangcwele. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba la. Nikhona bazalwane. Lana ngaphansi kwababa uBishop Zikhali Life Abundance Bible International. Nikhona bazalwane. Ngicela apostoli noBishop nize ngaphambili. Bonke abazalwane abasindiswe lamvuselelweni sinishiya ezandleni zalaba abazali bethu. Nikhona abazalwane. Ngoba ngeke sikwazi thina ukushumayela ivangeli bese siya abantu nje emoyeni. Nikhona abangcwele. Naba abazalwane sibashiya kibo. Uma ukhona usindiswe lana mhlambe sebathengisa itswayi namanzi naba abafundisi bakhona. Hamba ujoyine elinye ibandla labantu abasindisiwe. Angisho ukuthi bathengisa itswayi namanzi, sengisho ukuthi mangakukhona ukubonayo ukuthi akuhambi kahle. Akhona amanye amabandla, munye umzimba, linye ibandla, munye uNkulunkulu, munye nombhabhadiso. Nikhona abazalwane. But uma ukhona usindiswe lana etendeni noma ufuna ukujoyina usubmit ngaphansi kwabo Bishop Zikhali naba abantu ongasubmit ngaphansi kwabo lana endaweni yasembalenhle. Kunendawo yokukhonza. Hayi ungashaya izandla